Qhikiza lami sesiphinde sahlangana futhi. Ngisacela ungichazele kabanzi ukuthi yini kade yenzeka izwe nje bade ne-camp. Sizonikhulisa, siyanikhipha ebunganeni. Besinekhempu yokunikwa kwey'ngane ebekade sizikhulisa, sizikhipha ebunganeni sesiyifake ebutshitshini. Kubaluleke ngani ukunikwa? Ngathi ukunikwa kubaluleke ngokuthi uma ingane ifakwa ebuntombini ithola iziluleko okanye iziyalo engayitholi emakhaya. Akusibona bonke abazali abayala umntwana ngendlela afika yalwe ngayo entombini. Abanye ba-highlight abayisho yonke impilo yomntombi, kanti uma esefike la esengena ebutshitshini uthola zonke iziyalo ekumele ayithole njengengane esuke isizoba intombi. Abo sakwethu, engathi kukhona okukhohliwe mayelana ney'mpahla zomama kumele beyigqoke. Bengicela ungichazela leyo phathi leyo. 3 days enizobe niwugonqile, nizobe ningagqokile lutho, nizobe nibethe le ngubo eniyibethe. Nivuke ekuseni, nigeza ngamanzi abandayo, bese ngosuku lwesithathu la nizobe seniphindela khona emakhaya. Nizogunda ntambama, bese sinihambise emakhaya. Nizo emakhaya bazonilethela iy'ngubo emfuleni, engezona iy'ngubo zenu. Nizolethelwa iy'ngubo zabazali, izona enizophuma ngazo emgonqweni. Emgonqweni awuvumelekile ukugqoka into yakho noma sewuphuma, awuphumi ngento yakho, ugqoka into yomzali, amaphinifa, izijalimane kanje. Okunye ngike ngakubona, ngike ngabona iy'ngane ade zimboziwe, lokho kusuke kwenzelwani? Bezingena emgonqweni izolo. Ukugonqa ila khona usuke uzobe ungagqokile iy'mpahla zakho, uzobe umbethe ingubo le ogonqa ngayo, usuke usumamgonqo ngoba usuke usuphuma esigabeni sobungane usungena esigabeni sokuba intombi. Dadewethu, cela ukuthi ungikhumbuze kabanzi ukuthi uma sikhuluma ngokuqathiswa sisuke sikhuluma ngani. Into ezofika iyenzeke ekuseni sesilaphaya emfuleni, uzofika iy'nsizwa ngokuhlukana kwey'godi zizoqwashisa omamgoqo. Uma siqwathisa ila khona insizwa, kuyenzeka kokunye engabi insizwa kuphela, wonke umuntu uvumelekile ukuthi aqwathise. Uma siqwathisa njengoba emboze kanje singababoni ukuthi oba osuke ezoqwathisa uvumelekile ukuthi afike ayikhombele amkhombayo. It's either uthi ucela ukumbona ubuso ngemali ethile asuke eyiphethe, okanye ucela ukumqwathisa. Uma uqwathisa ila khona usuke uzobe ushaya umamgoqo esandleni kancane, kuwusiko olwenziwayo uma intombi inikiwe. Uma kusuke kunikwa intombazana, ngithi yayigunda, kusuke igundelana? Intombi neyinuka isuke igunda ngoba isuke ingena esigabeni esisha sokuba intombi, angani isuke sikhiphe emnganeni sesifake emntombini. Ziphuma kwesinye isigaba zingena kwesinye isigaba. Intombi isigaba nesigaba engena kusona iyagunda. Ukugunda kuwusiko lokuthi ungena kwesinye isigaba, uqala kabusha. Nabo bazoqala kabusha manje babe zintombi ngoba besayingane.